Wesibali, wesibali wezulu. Wesibali, wesibali. Lalela man. Sekuyisikhathi sokuthi sigayeni manje. Akungalala madoda, anivukeni, anivukeni. Ngisesigodlweni mina njengamanje. Awungenzele kanjena. Ake sibhekeni la i-ANC kade yenzele khona imicimbi behlangene bebaningi, ngoba njengamanje sekufanele sigaye sithole la kade benyathele khona bebaningi, bese sithole namasimba enkawu. Masithola lezi zinto bese sithola nale coke le yabo lesebhodleleni, bese sithole nomhlakaza. Kukhona amabutho mfowethu esimele siwahlanganiseni ngempela manje bafowethu. Akusafanele sidlale, ngoba uma la ike yaphunyuka i-ANC siyohlazeka nathi sizinyanga. Asigayeni madoda, kungalalwa manje. Bethi begijima laba bafundile belokhu bememeza bekhuluma isiNgisi esikhulu, thina sigijimeni-ke ngala nathi sishaya umuthi. Sengiphumile manje esifuthweni bekade ngibakhwifa khona umkhonto, manje ngiwuhlaba esidulini, ngibuye emfuleni kuyohlaba lo mkhonto. Njengamanje mfowethu khona induku kumele siyihlanganiseni. Ngiyacela bafowethu, sivukeni, asivukeni, akusetshenzweni bafowethu. I-MK kumele iwine, bayathanda bathande, ngeke noma kuthiwa banemali benza ubuqili, ngeke ngeke ngeke, kulate manje. Onganani sivele sishayeni umuntu okhuluma igama elithi ANC, kushaya ngomuthi, sikushaya ngomuthi, kuphuphe kuphuphe mfowethu, ngoba akusizi mfowethu ukuthi lento le kuyoloko kuliwa ngebhamu. Asinazo thina ibhamu, asinazo futhi, siyabafundisi thina into yokuthi kuloku kulwisa abantu uyoboshwa. Ake sibuyeleni nje kule empandeni sayithwasa, siya nje emthini nje thina siguhuza ngomuthi, kuvelwa irashi, siyaguhuza ngomuthi, kuyagula kugule kuvukwe ingculazi esezabaleka, ngoba phela badla imithi edurayo, ugcina ingculazi ivaleka. Sishaya kwasani manje sibali. Ngiyacela mfowethu, sinikeni izinyanga zonke lapho ongathi bekune bebehlangene khona bebaningi ne-ANC, oke kwagqoka nje iskipa lesivuthuza ngomuthi mfowethu. Ayihlomhlasele mfowethu, ngiyacela sibali, singalali manje mfowethu, ngiyacela.